AMambazo azoba seUnited Kingdom kuze kuyoshaya uLwezi. Kuyinjabulo enkulu ukuthi silana eUnited Kingdom sihamba namaqembu discover through iprogram yeLadysmith Black Mambazo Mobile Academy esiqale 4 years ago. Amaqembu amabili sihamba nawo athola ithuba elinqayizivele lokuthi abone umhlaba wonke. Mase siza lana ke sesiza namaqembu amanye walamaqembu ekade siwakhulisa through iprogram yeLadysmith Black Mambazo Mobile Academy awu2. Leli ithuba elinqayizivele emaqenjini atholakale ngaphansi kweLadysmith Black Mambazo Mobile Academy kulamaqembu kukhona iGood Fellas yaseNorthern Cape. I would like to thank Ladysmith Black Mambazo for giving us this opportunity. This is a wonderful and amazing opportunity of a lifetime.